uNkulunkulu akakulonde uphinde uphushe uphumelele. Lona uPastor Winnie lo ochaza amaphupho kakhulu. Inamba yami-ke nginesifiso ukuthi isetshenziswe ngumuntu oyimember nongumlandeli kuphela. Kodwa-ke eyisebenzise ukuthi ngifonele kuphela from 9 to 5 from Monday to Friday kuphela. Kodwa-ke ngizoyishintsha inamba ngaze ukuthi lokho ngiyakusho ngizokwenza vele. Rather ngifonele abantu abawu-50, sinamamember awu-50. Few people ababuka amavidiyo, a number of people abafonelayo. Ulelethu Thandaphi sawubona phakathi ngicela ukubuza uma uphupha unikwa isifleki la kwelinye izwe ngathi lo muntu onginikezayo akakhulumi language yami kodwa-ke ngiyamuzwa ukuthi-ke ngizoya kwelinye izwe. So nake singakusho, if you are being given a flag for another country or a flag of another country, nake singakusho. Number one, ngokujwayelekile uma uphupha iflegi la kwelinye izwe upha uluhluma ulinikwa. Lokho kusho ukuthi-ke kungenzeka uzovakasha noma-ke uzosebenzela kwelinye izwe ngokuhamba kwesikhathi. Wasisho nje abanye abantu baye baliphuphe iflegi la kwelinye izwe noma imali yakwelinye izwe, kanti lowo muntu uzohamba agcine evakashele lelo izwe noma esebenze kulelo lizwe. Yabona? Okay, self-why. 2, ngokwesintu-ke uma uphupha iflegi la kwelinye izwe ngabe upha uluhluma ulinikwa lelo flegi ngoba ngenzeka uyakhonje ukuthi umuntu owembethwe imimoya yakwelinye izwe, umoya wangaphandle. Okay, 3 umnyanga ibheka kanje. Kwesinye isikhathi-ke uma uphupha ukuthi iflegi la kwelinye izwe upha uluhluma ulinikwa oluthi ngenzeka wembethwe imimoya futhi uzoyilungisa noma uzoyithwasela kwelinye izwe. Abanye abantu kuyenzeka ukuthi le mimoya ebembethe iyohamba ilungiswe kwelinye izwe. That is why you find people abala mzansi ethi ngithwase eMozambique, ngithwaswe eMalawi, ngithwase ngoba yena le mimoya ekade membethe kade ifuna ukuthi ayilungisa kuphi? Abroad. Asivale kanje. Number 4, kuyenzeka futhi uma uphupha iflegi la kwelinye izwe upha uluhluma ulinikeza. Lokho ngasho ukuthi kungenzeka wena unobizo lokuhambisa izwi laNkulunkulu esizweni sonke. Okungenzeka maduze uzosithola isimemo noma ukwena uhambo lokuya kulelo lizwe lelo uyoshumayela khona indaba izinto zikaNkulunkulu. NgokaMathewu 24:14 leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke kube ngufakazi ezizweni zonke ande kuba kufika kuphela. Siyabonga-ke uNkulunkulu akakulonde.